Ngenyanga yedlule inkantolo yathola ukuthi umbuso ubusagodle izitatimende zofakazi ungafuni ukunikezela ngazo kubameli babasolwa. uLindokuhle Mkhwanazi, uLindani Ndimande, uSiyanda Myeza, uMziwethemba Gwabeni kanye noLindokuhle Mkhwanazi babhekene namacala okwakha itulo lokubulala, ukubulala kanye nokuzama ukubulala. Leli cala selihlehliswe amahlandla amaningi ngenxa yabanye abasolwa ababili abayizelamani ababoshwa eSwatini okusamele babuyiswe kuleli ukuze bezobhekana nalamacala. Kulesikhathi esibekwe inkantolo sangonyaka ozayo kuzobe sekuqokwa ijaji kanti necala lizobe selikulungele ukuqulwa nokulindeleke ukuba kube phakathi kukaNtulikazi noMfumfu. Kusenjalo imantshi ecaleni lokunyamalala kukaJocelyn Smith isenqabile isicelo sokubukezwa kwesinqumo sokugwetshwa kwabasolwa odilika-jele. uKelly Smith ongunina kaJocelyn, uJacqueline Apollis kanye noStevino van Ryn bagwetshwa odilika-jele ngoNhlaba. A sentence of life imprisonment, in particular on count 1, on the human trafficking of a child, where life imprisonment is imposed, where persons have shown no remorse, would be shockingly inappropriate. And for that reason, leave on the sentence should be refused. Consequently, the applications for leave to appeal, insofar as it relates to Mr. Apollos on the conviction, is refused. And insofar as it relates to Mr. van Ryn and Ms. Smith, it is similarly refused. Ijaji liphindela nquma ukuthi uLaurentia Lombard ongumsolwa owaphenduka ufakazi wombuso kuleli cala angashushiswa. Confirmed by the highest court in our country, I'm of the view that you should be granted indemnity. Akwaziwa namanje ukuthi ukuphi uJocelyn Smith.